wake nganakho umzala wakho. Umzala wami ubani? uThemba. Ayikho leyo nto, ukhuluma umuntu ongasekho ngisho emhlabeni. Ikhona. Ayikho lento oyishoyo. Ikhona serious, ikhona. Ungayenza ngisho i-DNA test uzobona ukuthi ewakini. Imbudane-ke lo ikhuluma namhlanje. Ngampela. Usithathaphi nje isibindi sokuthi ubuyise igama likaThemba la. Ukuthi wambulala nje na. Ha, Wabulawa uba. Wabulawa wena. Indaba usabona ukungena igebengu wambulala. Uyazi kwenzakalani nje ukhuluma into ongayazi nje. Wangena igebengu wambulala uthi wambulalela namangazi. Wena ufana bula uyangichazela. Ngangikhona nje. Ngangavele ngibulala uThemba sazwana kanje naye. Angazi phela angazi ukuthi wambulalela wazela mhlawumbe khona emagqubenani nawo. Kanza ukuthi asiphinde sibingelele ohlelweni olibizwa ukuthi isongeso. Igama lami ke uKing Sicaka ngolapha kaloqa sasiphinde sabuya ke futhi esiqephini sethu esishasha sizokhuluma ke sizwe ukuthi ikuphi okuhambisana nawe kuphi ongahambisani nawe. Siyawathanda ama comments engane zakwethu. Yonke into eniyenzayo niyenzela thina inhle kakhulu. Estradini uthando nesineka lona liyamangalisa. Mlangeni akamakasela mama. Yebo baba, khamba kahle. Ngiyaphila unjani wena? Hayi ngiyaphila phela ngizothini? Hayi kuyaphoqa ngane. Ukusebenza nje kufanele sikwenze. Phathe kahle uphile. Yebo. Mukelo Black Life ngicela ukusasa lethuba ngokukhulu kuyithoba kubingelele ngikwamukele ohlelweni lethu esilithanda kakhulu esilibamba noKing Sicaka uluqa. Mina ke sengimbiza ngoNondaba. Ningangibuza ukuthi ngobani. Ake ngithathele lethuba ngibingelele usisi esihleli naye. Eduze kwethu sawubona sesunjani? Yebo ngiyaphila njani? Siyaphila sithando. Cela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba owakaba isibongo. Ngiyabingelela kwaba Black Life TV nabalaleli. Usisi uba igama lesibongo. Why nonke nithanda ukuthi babuke? Antakubona nababuke. Ngithi balaleli njalo. Balalela nje babukeni balaleli konke. Bajayilela umsakazi. Umsakazi njalo balaleli. Nami ngangisho njalo. Phela nje. Kwasho uphethe mina. Ujwali redo. Hayi qhubeka Ntombi. Nxa sekhweni qhubeka. Igama usiswa ubani wakabani? Igama nguNonzuzo ngoAndlovu isibongo. Mandlovu usiphalele la ekhaya ufuna sikusize ngani namhlanje? Nginenkinga nomuntu wami engithandana naye. Okay. Kwenze njani? Wenzani no baby? Wenjani umfana? Umfana nomntombazana ngingasheshe ngisomfana mhlawumbe intombazana. Oh okay. Wakoloza pho. Yazi washo ngathi uswayibo umfana ngathi intombazana econte wrong like. Umfana. Oh it's not like conte wrong and stuff. Inento wrong cha. Yeah baby ngadlala qhubeka nodaba sisi. Okay ngize lana kwa Black Life bezongisiza ukuthi bengisolvele lenkinga yethu le esinayo nomuntu wami. Oh yeah. Umuntu wami siyathandana naye sahlela ukuthi uzoze ekhaya manje akaseze ekhaya. Kunalokho ngibona nje elokho engenisa amantombazana ewashintsha. Mangithi ngiyambuza akafuni ungiphendula uthi angimnyeke. So ngisacela ukubuza ukuthi ke ngizomletha yena la ukuthi ezongichazela ukuthi yindaba enze lezi zinto akazenzayo endlini yethu esihlala kuyo. Because mina ngiphatha kabuhlungu lento akayenzayo. Because izizathu sakhona angisazi. Sure. Sekunasikhathi singana nihleli nomuntu wakho? Sesino 6 years sihleli naye. Sihleli nje kumnandi all of the sudden washintsha. Ushintsha nje umuntu esikhaleni. Angazi nami ukuthi inkinga ikuphi. Oh yeah. So kule nkinga nibhekene nayo uyaxoxa naye? Ngiyaxoxa ngimbuze akafuni ukungitshela ukuthi inkinga ikuphi. Ingakho ke ngize ngabhalela lana ukuthi bengisize ukuthi ngikhulume naye. Sola ukuthi yini inkinga yakhe. Okunye ngifisa ukubuza mina njengoba uthi uletha amantombazane usuke ungekho semsebenzini noma usuke ukhona and intombazane eyodwa noma amantombazane ahlukene? Amantombazane ahlukene. Kwesinye isikhathi ngisuke mhlawumbe ngisaphumile kancane. Yabo ngithi ngithi mhlawumbe ngezitolo mengifika ngifica umuntu nentombi. Ubona ngathi ukwenza kamabomu lokho akwenzayo? Ngibona ngathi ngani noma nesizathu noma enza amasibomu noma ufuna ukuphatha mina kabuhlungu angazi ngempela inkinga yami angazi ukuthi inkinga yakho ukuthi kuphi. Sure.
Ngiyaqala ukuze inkilayitheke nje ukuthi unade uyasitolo nje umuntu asala afaka intombi. Asala faka Uyaqosha indle yabasiqale lapho. Eyethu soba u2. Uba ukhokhayo. Seyihlanganisela irent. Nintshela mtshelo omunye. Hawu kahle ngithi ube safe phela ukuthi like yabo uzo ekhaya ngilobola. So asuthi uzomkhokhisa irent. Ngizomkhokhisa irent. Ishu. Hayi okay ngoba usho kanjalo asivele simbiza ayikho into esweet la. Isikhathi amantombazane sifake intweni engahlangene nathi engekho kuthina nincenga uthando. Umuntu methu uzoze ekhaya sekufanele manje mina ngimambise kephi. Njengoba ke nibe ngifuna izizumbulu nje so ngithi ngikubambise kephi ke mina ngikulekelela ukuthini. Sizirente sonke njengosisi rente. Ayibona. Eyibo mina manje ngithenga isinkwa every day. Ngingakwenza ke mhlawumbe okunye kodwa hayi irent kube standard nje uthi irent ifanele ikhokhwe yimina ngedwa. Angazi noma lo bhuti okhulunywa ngasimbiza ngeqhawe noma simbize ngani kodwa angazi ngizwe lento ukuthi kukhona nje intombi available ukuthi omunye emaye store salengena ayonani mantombazana endlini yami ekurenta mina. Ayikho uqhaphaze uqala lapho ukuthi uzoqhaphaze. Umbhede ilala kumuphi umbhede? Wait. Esilala nawo. Uphinde nowashe amashidweni. Uphinde washwa yimi. Hayi wena unenkinga ekhaya bakuxosha yini wenzani? Abangixoshanga nje. Kwenzakalani pho indaba ungahamba ekhaya ushiya umfana ayirenteni. Luthi phela yawazi nawo indaba othanda ukuthi umuntu uma umthande yabo. Hayi ngisola ukuthi umsana. Mhlawumbe wangidlisa ngazi. Awusuqamba iphosiso uyazi kahle ukuthi wena kwavele kwathi uyolobolwa wancenga ilobolo kanti hayi akahambe thungisana useshile awukwazi ukubuyela ekhaya bangani phela akwazi ukubuya ubuye nje bengathi bese wena kuphelile nje so ngcono ukhokhe nerent awungeke baba ngeke nje ngeke akathi akakhokhe nje uluqa ngingene mina ngilale ngihambe ngenze kufanele ngikwenze njengentombazane ngimsize ukuthi ufuna ukuyolobola akangasizwe mina ekuloboleni mina kanjani manje kusho siphela masiba nenkinga yalethi imali yami yangirenta ngawa vele yena efaka imali yakhe ngisize lapho kuma comment ngani zona ethi nifuna ukungilekelela ngilekeleleni senibonile ngingedwa kulento hayi asama semlando ubhodi sizwe uthi lithini side lakhe le story. Right-ke sasiphinde sabuya futhi esigabeni sesibili sohlelo lethu ke isongeso asiqhubeka la sigcine khona ke ngane zakwethu sizivile isigaxa esincane siqhamuka nosisi sabona ke kubalekile ukuthi ubhodi simbize sizwe ukuthi insizwe njani le okuthiwa ingena iphuma Queen. Yebo baba hayi nami ngifuna ukuzwa ukuthi le insizwe yenza kanjani adayise ezinye insizwe manje awazi ukushintsha abantu besifazane empedeni omunye umuntu wesifazane uyabona ngadlala bhuti ayikho into enjalo sifuna ukubona sawubona njani. Uyaphila ninjani? Siyaphila. Siyacela bandla ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi ubhuti ubani owakaba futhi isibongo then sobe sesiphi indlebe usisi uzobe sechaza ukuthi indaba la ekhaya. Hayi ngoba ukudideka kuningi ngiyabona. Ngibizelwe. Yebo. Hayi usizwa kaDoni. Usizwa. Okay. Wakabani sibongo? kaDoni. Alright. Sisi ngangubhuti usizwe la. Usizwe ke wena uzomchazela ukuthi kungani sila ngoba sizwe ngawo ukuthi usizwe kunezinto azenzayo ezingekho kahle. So ake sizwe ukuthi usizwe uzothini ke. Okay. Ngikubizile lana ukuthi uzongichazela ukuthi lezi zinto ozenzayo uzenziswa yini? Ngoba ziyangilimaza. Azingiphathi kahle. Lento ukuthi mangikufica endlini, mangihambile, yabo, because mengihambile, ngifica unentombi endlini, embhedeni. Lo washwa yimi lo mbhede. Ukuthi iziphi lezi izathu lezi ezenza ukuthi ungenisa intombazane endlini yethu ehlala kuyona. Ekubeni wena kade uthembisile ukuthi uzoya ekhaya uyongikhokhela kuyaba awusayi ukuyongikhokhela ekhaya kunalokho uyangihlukumeza uletha amantombazane futhi awuphumi nazizathu uma ngikubuza mana ke ungilethela kuma camera ungilethela leyo nje uhlulwe yini ukuthi ukhulume nami leyo ngikhulumile nawe wangezwa yazi ngithi mhlambe khona into esile sikhuluma uzongibhedela angikubhedeli
Mangikhuluma nawe awufuni ungilalela ulokhu uthi angikuyeke. Manje ke ngingakho ngizofuna usizo la ka Black Life ukuthi ungichazisele kahle kahle ukuthi yini la ntombazane le ngijwayelene nayo. Ba uthi siyathandana nale. Ngijwayela kanjani izefe empedeni? Ubaba afika empedeni iphe indawo yokuhlala ekamereni. Hayibo, ekamereni empedeni kumele ahlale iphi? Amele ahlale uzohlala eminyango futhi. Uzohlala eminyango. Aya endlini lekuhlala khona mina. Hayi engathi ulala empedeni. Empedeni ngifice empedeni. Ngifice namaphenti. Ngani lo? Hawu, amaphenti akho nje. Hayibo. Ngizofica iphente ngalona lami sewelami. Hawu. Kanjani? Hayibo, amaphenti akho esihlala nawo. Hayi, awusizwe uyasho nje ukuthi akulonelaki. Mina ngiyawazi amaphenti, awomunye umuntu ngiyawazi. But isizwe uthi akulonelaki iphenti. Akuyona. Amaphenti akhe lawa akhuluma ayikhuluma lento yadlula ngazi manje indaba ayidlulanga bhuti mina ngikaze ngizwe usho kanjani ukuthi amaphenti ami ngibe mina ngiwaphika ukuthi akuwona wakho ngiyawazi amaphenti engawathengayo ngiyawazi amaphenti engawathengayo mhlawumbe khona black surprise angawo awekho surprise angawo awuthi yabo awekho ngathi le nkulumo besingayikhuluma sobabili siqede hayi ukuthi azangilethele kuTV bathini bona abantu abangaziyo hayi angazi ukuthi bathini angihlangene ukuthi bathini abantu abakwaziyo kodwa mina ngikulethele ukuthi lento leyo yenzayo angiyifuni. Lento nje oyenzayo izosiqhatha. Izosiqhatha manje njani? Ngoba naphendula imibuzo yami engiyifunayo. Uthini umbuzo wakho? Ukuthi walethela namantombazane ukuthi why ungasayi ekhaya ukongilobola. Kade siplanile. Angisekho lapho. Yini ungasekho? Ngoba phela ungitshela ngamina ukuthi awusekho. Ngoba mhlawumbe ungitshelile ukuthi awusekho ke. Awusekho ngasiphi isizathu? Yebo. Angililoboli iqili ke uyiqili. Iqili kanjani? Ngakutshela nje ukuthi uyiqili. Ngani? Iqili ngani? Wenzeni? Yazi bafo lo unengane. Oh. Lokho ngimbuza iminyaka ihamba. Ukuthi unayo yini ingane aphike alale ngomhlanje. Kuze kube manje usaphika namanje. Kodwa unayo ingane. Hey baba ufukuthola kanjani lo? Hayi ngezwe ngo-anti wakhe lo. Hawu. Waqinisekisa impethe yakhe oseduze kwakhe washo ukuthi lo unengane unomnyamalala lo ahamba kanti uyobona ingane hawu yini webani manje bengizoqhubeka kanjani ke ngilobole umuntu onjalo ukwazi ukuphila ingane yakhe ngoba ethi ubona amantombazane ngiyathungatha ngoba ngena ngisamthemba akekho right lo imaki usathungatha usenze nesikhathi singana nosisi mhlambe sino 5-6 years lapho umntwana nje uthi akanayo inhlobo uthi akanayo hayi intombo uyaphikwa yini umntwana udala futhi lokutwana naye lo amphikayo namazwi udala hawu cha phela yazi ukuthi nginengane awutsheli unini hlezi ngikubuza into eyodwa ngoba ngiyazi ukuthi unayo ingane into oyiphikayo ukuthi unengane ingane mina ena 6 ayibo endala ayi ngeke mina ngineyakho kuphela ingane ngiyaziyo iphi isendlini eyakhe njoba-ke kuthwala ikhanda uza la kumakhamera yona ihleli nobani ingane ihleli nobani ihleli nosisi wami la amakhamera ihleli nosisi wami ngikatisile ufuna ukubukwa ngey'nkinga zaseni phela wena fanele ungabe uyangichazela ukuthi inkinga ukuphi la ukube ubungichazela ngaba sikho la musungibhedela ayikho into othi ngibhedela nje ukulobola lokho ngeke ngisayenza leyo awu ngangithi uzoyibonela wena hawu mawubona amanye amantombazane angisekho lapha ngithandana nami ngibonile ukuthi awusekho ke ngane awukwazi nanokuthi babo wayo nisathandana noma yini angazi lutho okay but isizwe ngiyacela bantu sorry ukulokhuza ukube ingane wakutshela ukuthi ikhona mekuzokuvimba ekutheni umlobole cha ngabe ngcono ngoba ngabe sihambe sasafika la ngazi manje ibona okudala ukuthi ngingamthembi manje kungakanani asangifihlele uyayibona leyo uqhubeka kanjani ke nomuntu onjalo ubeka kade afuna ukubuza khona ngempela ke dadewethu awusho angimkhulumele umsizwana la ngifuna ukuthola ukuthi una ingane ngempela ngaphandle oyibona ngasese ubhothe ngase mhlawumbe uzokutshela wena ikhona yona wayifihla ingane ukuthi ngangiyithethe mhlawumbe mangisho ingane ngeke zengithande yabo ngiyakuthanda noma ngiyakulobola angeke engilobole nje noma uthi ngithanda ngeke nje ayikho leyo nto na wekwezwa nje ubuphila nje umngaka wekwezwa amafana leminyango laba abakulobola umuntu engane ingane zethu wabayifuna lesitshelo sisi angeke wamuzwe ethini na cha uphilaphi awubayeke abanye abafana ngoba fase iqaphela nale queen ukuthi mangifuna ukukhuluma nawe
ngithi wonke amantombazane zifona uwona wonke amantombazane. Ngikhuluma ngendlovukazi la Mamlangeni. Yena yedwa. Mangikhuluma ngaye ngikhuluma ngaye isiqu sakhe. Yini leyo ibonayo owayibona kuyena yenza ukuthi ubone ukuthi lo ngeke ayamukele ingane yami? Ngangizwa nje nezinkulumo zakhe akasuke ekhuluma ukuthi lo. Azayithini? Ingane nje akayithandi wesho kahle ukuthi nje indaba okuba unayo kodwa nje nawe. Indaba okuba nengane nomunye umuntu. Yabo umuntu uyabo like umuntu onengane neyomunye umuntu. Uyazi ukuthi bonke abafana abasho njalo mangangafika isigaba. Yebo, bese kuthanda kahle. Umuntu umbone ukuthi lo muntu uyakudeserve kwasemagcekeni asekhaya uyakhohlwa ukuthi unayo ingane. Phela nami ngangitshelwa ukuthi mhlawumbe ukule uqinisele lento akayisho. Into engicikayo nje iqhawa ikho lento ayishoyo. Hayi kanjani manje? Wenza ama excuses. Akho ama excuses ke lana. Iminyaka ibihambe phike ethi akanayo ingane. Okay ke ngiyavuma okay ngiqamba le manga. Mangizovuma phambi kwamakhamera kodwa masisobabili awuvuma bona khona usaqhubeka ngesisimo. Kumele ngithini? Angikwenza ngilobole. Okay ngiyavuma ukuthi okay nginayo ingane. Kodwa manje lo ngane awazi ukuthi ngiyifihleleni ngasiphi isizathu. Oh ifihleleni salusu sitshela. Hayi ifihlele sasusitshela ngane yakwethu. Nanga umuntu bo. Why ifihlele? Yazi ukuthi khona uPopayi ungadansi la kona. Cha ukuthi nje uyazizwa ukuthi uthini kodwa. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Uthini? Phela kunesizathu aba yonke into inesizathu ukuthi into ungayisho. Okay sicela isizathu sokuthi uphike umntwana wakho. Hayi ngeke izathu engize ngikwazi usisho ngoba ngeke phela ufike usibhalele nasinandaba nomjulu angithi ufuna sosizo wena thina wasisusa la isuka khona sashare ama-emails amaningi sa-attende yakhe i-email bese si-attende usuthi khona ngekwazi usitshela khona dlala ngathi inkinga ukuthi kwasuke ukhona nje yabo la into eyenzekayo angazi kamnandi ubani babangani uthi uyamazi kodwa ngiyamazi babengani uyamazi ubani imaki manje uthi usizwe uyamazi babengani nakho umzala wakho umzala wami ubani uThemba ayikho leyo nto ukhuluma ngomuntu ongasekho ngisho emhlabeni ikhona ayikho lento oyishoyo ikhona serious ikhona ungayenza ngisho i-DNA test uzobona ukuthi ewakini imbudane ke lo ikhuluma namhlanje ngempela usithatha nje isibini sokuthi ubuyisa igama lika Themba la ukuthi wambulala nje na wabulawa wena indaba usobulala kwangena igebengu wambulala uyazi kwenzakalani nje ubukhuluma into ongayazi kwangena igebengu wambulala uthi wombulalela namangazi wena ofana uyangichazela ngangikhona nje ngangavele ngibulala uThemba sazwana kanjena angazi phela angazi ukuthi wambulalela wazelapha mhlawumbe khona emaqhubenani nawo mana webhodi mhlawumbe asehlisa umoya ngapha sisi ngeke ngizwe kuwe bhodi mhlawumbe siqale kathi nanomlangeni sizithamile lolu daba sizolalela nababukeli bethu ufuna silitholele uclear useshilo ukuthi ubaba wengane yakhe uThemba waveza igama okumzala wakho useveza igaba sesibili ukuthi ilo wambulala asa understand ke lapho wambulala hayi ngenhloso baba kwenzakalani into eyenzeka baba hey it's story eside mfowethu istory eside njengoba siyamajongo sibuye sibe nokuyoyishayela eindaweni zokucisha ukona kunosuku esake saba nesixakaxaka nezinye insizwa siphuza uyabo kwayistory eside nje futhi esasithinta nabo abantu besifazane yabo so ngahamba ke ngabuyela endlini uyabo kanti ngamshiya uThemba esaphila ngemuva ngaleso sikhathi umfowethu lo wayesaphila ke naye so ngalesikhathi siqeda ukuxabana nezixaxa ke zazikhona nokubuya kwethu asibuyanga ngendlela efanayo okay mina ngafika kuqala ke endlini ngoba shuthi ngalesikhathi nami ngibaleka ndlela yami ngoba leza insizwa zazisho ukusiningi shuthi ngahamba ngabaleka ngafika kuqala ekhaya so nami ngangiwumuntu wayothatha into yokuzivikela isibhamu so kukhona ke lokho ukuthi eindaweni zasemakhaya phela kwakujahwana yabo so nami ngifike ke ngithathe into eyisibhamu ke ithuluzi kanti ngizothi ngithi ngiyaphuma wena mfowethu ngoba phela kwase sekuthanda ukuba dark ngithi ngishaya mina laba babesijaha bengilandela kanti sengishaya umzala wami
uyena osengaphambili kulabo kade bekujaha. Ngenxa ukuthi angithi ngalesikhathi nathi sibalekanga ngendlela ezifanayo. Shuthi ngalesikhathi mina ngiqale ngithi ngiyaphuma ngibona isithunzi ngibona ukuthi nami umuntu oze kumina mhlambe naye ngenhloso ukuthi mhlambe ezongibulala. Nami ke ngasheshe ngashaya kuqala kanti lo esengimshaya sekuwumzala. Nothi ukuthi mhlambe into eyenzeka ngiqondile. 2 ngangazi nanokuthi umzali wake bazana nalomuntu okuyiyona futhi engisazoyilandelela leyo njengoba nami ngizwa kanje. Nami seyangitita kuyi ukuthi yonke lento futhi ihlangana kanjani umazelaphi futhi lo. And why bethule all along? Why bethule? So dadewethu njoba wena ukade wazi ukuthi umzala kaBhuti lo bhuti othi wena ufuna kade azokulobola umrentisa nendlu. Isiphi izathu sokuthi ufuna ukuthi kube lo muntu owaziyo wena because tshelo wena ukuthi wabulala umzala lo obaba emntwanakho. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini. Sabonana nje dala endaweni nje. Okay, engifuna ukwazi ukwenza ngenhloso noma kwenza ngenhloso ukuthi uthandane noBhuti. Angikwenzanga ngenhloso because ngangabazi ukuthi abandawonye. Waze nini abandawonye? Ngaze ngoba sinakho sengithandane noBhuti sechaza ukuthi hayibo mengibona yabo bazwana ukuthi hayibo umzala wakho lo nothe. Pho yini ungamtshela ukuthi ngangathandana ekusayama umzala wakho? Kunzima. Yini enganzima kwena ingane ifihliwe? Ingane kamzala. Kunzima ungitshela umuntu ukuthi hayibo bengithandana nomzala wakho. Ingane moyifihleleni. Ngiyifihlile ingane. Ngicela ube mhlambe ngiyivezile ingane manje kunzima ukuthi yabo sengizoqala udaba phansi. Angalazi futhi. Wena sisubungazile kuBhuti kuzophela ubaba wengane yakho ngoba unebelief ukuthi wambulala. Wambulala yes. Kubukeka kanjalo impela. Vele kunjalo kubukeka kanjalo indlela asho ngayo. Wena bewazi olalonga ukuthi uBhuti ungokwakho uthetha ngokuthi unesandla ekubulaweni kwababa wengane yakho owawumthanda. Uyaqhubeka uthandana naye umfihlela ingane yakubo. Awusho lutho ngayo. Onke lento akwazumtshela uyaqala ukizwa namhlanje ukuthi wena uyazi ukuthi umzala wakhe wafa ngesandla sakhe. Yini inhloso zakho? Into zami ukuthi phela bengafuni ukumhektha yabo ukumzwisa ubuhlungu. Hayi sisi sokungicashela uyangicashela. Bengafuni umzwisa ubuhlungu. Hayi umzwisile ubuhlungu ukuthi ube nengane uyifihle ayibone ukuthi khona ingane kodwa still uphiki. Mina sengifuna ukwazi isizathu sokuthandana kwakho naye. Bengevene kumayelana nerevenge uthi wena ufuna ukukhokhela uba ukhokhisela ubaba wengane yakho othi wambulala because ngibona emehlweni umthetho wena ngabulala ubaba wengane. Exactly. Yeah, she said it. Revenge vele ngiyayifuna vele. Hawumonile nawe King. Ngiyifuna revenge ngiyayifuna. Awusho ngani? Awusho ngani? Bekubuza yona. Futhi usafunelana empilweni yami. Mina ngibona ukuthi nje cha phela bengifuna ukuthi ukhokhe lento owangizwisayo ukuthi ngizwisa ubuhlungu uthatha ubaba wengane yami. So awakayitholi namanje akakazi uhlungu. Cha usengichazelile phela ukuthi ke wadubuleka ngephutha. So uBhuti akwazi umthandi. Angaze ngimthanda uBhuti. Pho umfuna yolobolani kini? Hawu eyolobola nje bengithi bengimkhokhisa. Akho mase ekhokhile abona ukuthi angimthandi. Kuyimauthi surprise. Kuyima ngithi surprise ukuthi hayibo mina cha bengathandana. So ngibizela ukuzobukisa ngami kahle kahle. Ngoba kade ngizobuyisa bengifuna ukuthola amaqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi. Umntwana uneminyaka mingaki baby? Una 7 8 una 8 years. Sho. Isigaxa phe kwesinye imbukelo weBlack Live TV usisufikela kithi umuntu ohlushwa ngalendlela sasazizwa ukuthi ayizaqhaphazeka intombazane khokhiswa ama rent kuyale sambiza uBhuti. Masimbiza uBhuti ehlala phansi naye unezilonda zakhe. Akukho right akwenzile ukuthi alale nabantu phambi kwakhe kodwa nawe unezilonda zakhe. Osakuvela esinye igaxa ke futhi eqhamuka kusisi uthi beshana usisikade ingana naye kamzala kaBhuti. Yabu kuningi khona. Hayibo. Kuningi. Ngakho kakushonela. Hayi lento revenge ayikho right. Hayi. Uphinisele kuba fethu asifundeni ayikho right. Hayi. Angifuni qamamanga because hayibo yazi uyayibambezela life is too short. You busy ufuna ukuyophela umuntu oyengakulobile nokulobola ubaba wengane yakho ngezinto ezenzeka ungekho nokuba khona. For the fact that ukhona amalungu omndeni angazi ngawo. It shows something. Mhlawumbe nezinye ingane inqwabe. Ezaziwayo mhlawumbe noma kwapheni wazaliseka ngepho. Uzopheya wena uzozenza starring. Hayi.
Stop it. We don't like it. Hayi asikuthanda kwangampela. Ayona ilula lento le. Ilula kanjani? Angiboni ukuthi into ekusamele siqhubeke nayo sisi. Vela ngithanda. Bela ngesiqhubeke ngoba sikaze sithanda. Yabo. Yini ngizobe ngisaqhubeka nje kuphele ngoba vele ubuyi isigebengu from get go. Bengasona isigebengu nambe ngithi ngizopay revenge. Bengasona isigebengu nambe ngizengehloso zami. Nawe kanti unenhloso zami. No auntie lo xoxela hamba ne-revenge yakho. Unenhloso ethile uxoxela lento ayiphendukezela ayibeke ngazi ukuthi ubhuti wavula wasuka ngenhloso. Angithi ibhuti yonke lento wayiyele enkantolo. Wayiyele emthethweni waprove ukuthi ayenzekanga ngendlela kwakuthiwa yenzeke ngayo. Ingakho wakwazi kuba ngaphandle. Yeah. So kufanele sithole ukuthi lo anti oxoxela lento inhloso zakhe kwenzakaleni. Ngoba bengithi sazobuza kubhuti ukuthi kumalungu omndeni since kwenzeka lento wonke asesayidini lakho noma khona angekho esayidini lakho. Khona lawo untamba kayikhonjwa yabo. Hayi wonke. Amanye azi ukuthi kwaba yiphutha ngoba khona ababe khona. Kodwa nje khona lawo ongeke uzuwenze lutho. Ngoba phela imndeni nayo hey bafethu ngiphilisa movie kanti lento revenge. Hayi ngeke sivala. He killed my father. Hayibo. Now we want to kill my sister. It is time for you to pay. No man, lemnyama siyeke lento esenzayo. Azama ukufundisana abafethu. As much as kusuke kubhlungu konke ubhlungu buye enhlizweni bonke ubhlungu buye enhlizweni. Yeah. Kodwa ke sizama ukuthola ukuthula nepeace. Singasimoshi isikhathi sokuphila sibe kube mnandi. Yabo, siflex sincomane yabo kube mnandi nje emhlabeni because asilazi kusasa. And then you busy wena kunomuntu ohlala naye olala naye ngoba uthi uyapheya. Ngiyakukholwa ukuthi nasemasontweni khona ingceke ezipheka kwezinye ngamavesi kanti babanga intombazana abayibanga besathu. Ngaphandle bengakabe enkosini. This thing yokupheya inde. Ngasi nami ngiyabheda ngathi mekuthi umuntu usesenkosini seseshonile kusengasho. Ngiyaqala ukuthatha kodwa kasami ngizoqondisa late. Ngaza ukuthi asibonga kakhulu ukuthi nithame lo hlelo lethu isongeso ngethemba ke lokuthi nophinde nihlangane nathi okulandela uthando esupport siyabonga kakhulu mlangeni. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.